igama eliphezulu amagama onke ukuba ngaleli igama amadolo ezulwini ayaguqa emhlabeni aguqe ngaphansi komhlaba bese ke izilimi zonke ziyavuma zithi uJesu Kristu inkosi. Ngakho ke siyavuma ke ngoba lisho njalo izwi sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ukuqhubeka ke kwenkonzo sizolokhu sikusho lokhu. Uma ke sikusho kulabo abangazi asilinqamulela sithi uJesu inkosi noma sithi uKristu inkosi sikusho konke uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngesikhathi ngisho njalo ngila ngiguqisa amadimoni uma nawe ke usho ayaphuma ke ayela ebona wona kufanele aye khona kodwa siyawaxosha la itendeni masithi uJesu Kristu inkosi. So vula amabhayibheli ethu uMateyu chapter 25. uMateyu chapter 25 sizofunda ivesi number 13. Number 13 ngizobe ngifunda indaba yonke ngoba kufanele sifunde ivesi elilodwa yamaningi kodwa mase ngiqala nje ngizowafunda onke. Verse 13. Ngakho lindani ngokuba nilwazi usuku nehora. Itheme ke yale nkonzo le isihloko sayo ngakho lindani ngokuba anilwazi usuku nehora. What a mighty God we serve. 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 Ngenzela ukuthi kuhlukane ngoba sengizofunda kusukela kuverse 1 ngidine ku13 bese yaqala intshumayelo yami ngoba ngizoshumayela ngeverse neverse la ukuze si understand kahle indaba yezintombi ezishumi. Isihloko ke sakhona eBhayibhelini sithi umfanekiso wezintombi ezishumi. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi ezishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Verse number 2. Kepha ezisihlanu kuzo zaziziwula nezisihlanu zazihlakaniphile. Number 3. Ngokuba eziziwula zathatha izibani kazowaphathanga amafutha. 4. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Verse 5. Umyeni esalibele zozela zonke zalala. Verse number 6. Kepha phakathi kobusuku kwamenyezwa ukuthi nangu umyeni phumani niye kumhlangabeza. Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zazo eziziwula zase zithi kwezihlakaniphileyo sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibani zethu ziyacima. Kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi qha funa ngaseneli thina nani okungcono hambani niye kwabathengisayo nizithengele. Zisaya kuthenga kwafika umyeni ezazilungele zangena naye emshadweni kwavalwa eminyango. Ngasemuva zafika nezinye izintombi zathi Nkosi, Nkosi sivulele. Kepha waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini anginazi. Ngakho lindani ngokuba anilwazi usuku nehora. uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Ngomsake kaNkulunkulu sizobukisana ivesi nevesi lale ndaba. Ivesi 1 asiliqaleke siyawahlakaza lamavesi ngoba nezinto eziningabi kuwona. Kahle hle uma sizowahlakaza kahle hle ngendlela ezogculisa umnikazi wawo izinsuku eziwu30 enyangeni zanele ukucacisa le ndaba ngendlela ejule ngayo. Kodwa ke sizoyigoqa ngosuku olulodwa nje manje noma ngehora elilodwa. Uthi kuverse 1 khona umbuso wezulu ufaniswa nezintombi ezishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Umfanekiso lo. Bantu abaningi ke bagcina becabanga ukuthi
kunomshado oyokwenzeka mhla uJesu ebuya. Umfanekiso lo wezintombi eziyishumi. Kodwa ufanekisa uJesu ngento eyokwenzeka exactly ngendlela akayikhulume ngayo. uJesu ke kuze baqonde abantu ngombuso wezulu ushumayelile ngemfanekiso. Mawufunda uMathewu chapter 13 verse 34 uthi konke lokhu uJesu wakhuluma ezigqokweni ngaphandle komfanekiso kakhulumanga lutho. Umfanekiso wenza ukuthi into umuntu ayibone ayimagine azakhele umfanekiso awubone ngoba ijulile indaba yasezulwini ifuna ukuthi ungayizeli ngobuso kodwa uyizele ngomoya ongcwele. Abantu abaningi indaba yezulu bayizela ngobuso. Abantu abaningi abalifunda iBhayibheli bahamba bethatha zonke izinto ezikhulunywayo nako social media. Laba bantu abazikhulumayo kwabanye ku social media abalifundanga iBhayibheli abalizwa abalazi. Lijulile ke ngendlela emangalisayo. Angiqaleke la ngithi namhlanje izinsuku zengake ziwu20. Angithi 23 and 24 akho bandla lizohlwithwa lapha. Angisheshe ngiklirishe lo moya akulikho ibandla lizohlwithwa ngalezo insuku. Uma kuukuthi ibandla lizohlwithwa lingathathwa namanje. uJesu okuyena esimkhonzayo esimlandelayo wasithenga ngegazi lakhe uthe akalwazi usuku nehora. Angazi ke ukuthi umuntu ofana nami odaliwe oyetoilet olambayo ulwazi kanjani usuku. Uthe uJesu kuzodlula izulu nomhlaba ngeke kudlule nelodwa igama likhulumile lingawenzanga umsebenzi. Angazi ke manje mase beqhamuka bethu uJesu uthe ethe yena kuzodlula izulu nomhlaba igama likhulumile ngeke lidlule. Ubani oqinisile uJesu noma abakhulumayo. So asikhipheke lonto silahle lapha kude. Uma kuukuthi ke awukho ku ekhaya lezwi na ku YouTube uzongena ku YouTube udownload inkonzo zase Greytown la bengicacisa khona ukuhlwithwa kwebandla nokubuya kwenkosi uJesu ibuya okwesibili. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Lo mfanekiso ke kaJesu uyiqiniso. Zathatha izibani zazo. Yini isibani? Siyaqala ke manje siyahlakaza leli izwi. Yini isibani? Zathatha izibani zazo. Mawufunda iHubo 119 verse 105 futhi izwi lakho liyisibani enyaweni zami nokukhanya endleleni yami. So isibani izwi kaNkulunkulu. Lezi intombi eziyishumi zaphatha izibani zazo zonke eziyishumi. Okungukuthi namhlanje sifunda ukuthi izwi liphethwe yalazi ngeke ukushintshe ukuthi uyisuula uma uyisuula phambi kaNkulunkulu. Ngoba lezi intombi eziyishumi kwakhona ezihlakaniphile neziziwula kodwa zonke zaziliphethe izwi. Ngoba isibani izwi. Mawufunda iZaga chapter 6 verse 23 lithi ngokuba imiyalo yakho iyisibani. Izwi imiyalo iyisibani. Ngokuba imiyalo yakhe iyisibani nomthetho ungukukhanya nokusola ngokuyala kuyindlela yokuphila. Umuntu ongafuni ukuyalwa akafuni isibano inkosi uJesu elindele ukuthi isiphathe ukuze uhlwithwe nebandla. Ma izwi ungenalo ukude kakhulu kungcono nalezi eziyishumi eziziwula ezinhlanu zazo zaziliphethe izwi okungukuthi zazilazi. Ukuphathizwa kusona isimanga ngoba noSathane uliphethe izwi. uJesu elingwa lapha kuMatthew chapter 4 wafika uSathane wafika kuJesu wathi phendula la amatshe wenza izinkwa. Bathola ukuthi ukhuluma nomuntu wrong ukhuluma nesinkwa uqobo lwakhe ukuthi uJesu mina ngiyisinkwa sokuphila. Wakwatshela isinkwa ukuthi asiphendule amatshe abezinkwa. Kodwa sifunda lapho ukuthi uSathane uliphethe izwi. Yena lo Sathane uthi kulotshiwe ukuthi uyothumela ingelosi zakhe zikuthwale mayethi ngikhulekele uziphonse phansi uthi uJesu ngeke ngikwenze lokho futhi kulotshiwe ukuthi ungaboyilingi inkosi uNkulunkulu wakho. So uSathane uliphethe izwi. uSathane usiphethe isibani. Kodwa inkinga yakhe amafutha kanawo.
lokho kumenza abe yisiwula. So ke intombi eziwula ke zazenze njalo, kodwa ngakafiki lapho ngisakhuluma nje ngamavesi achaza ukuthi isibane izwi. Yikho iZaga 6:23 lithi ngokuba imiyalo iyisibane nomthetho ungukukhanya, umthetho ukhanyisa ingqondo, umthetho uwukhanya. Bese lithi nokusola ngokuyala, ngoba ukusola kuhlukene kaningi, ukugxeka khona ukugxeka ngokwakha nokugxeka ngokubhidliza. Lithi ukugxeka ngokuyala kuyindlela yokuphila. Uma ke kuyindlela yokuphila kusobala ukuthi kuqhamuka enkosini yethu uJesu Kristu, John 14:6 uthe yindlela neqiniso nokuphila, khona oyedwa ozoya kubaba ngaphandle kwami. So ke umuntu akangakubalekeli ukuyalwa nokusolwa ngokuyala, ayibalekeli imithetho kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Umbheko seduze kwakho ukuthi uyasho yini, uma ingasho kusho ukuthi akayona inkosi kuye, mayingeyona uyini umphi kuKristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Incwadi yesibili kaPetro isahluko sokuqala verse 19 no 21 ngisachaza ukuthi isibani izwi likaNkulunkulu. Uthi umpostoli Petro seninalo izwi lesiprofeti eliqinisile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi lisibani esikhanyayo endaweni eminyama kuze kuse ikhwezi liphumele ezinhlizweni zenu. Sikhuluma ngezwi, izwi lisibani. Intombi eziyishumi zaziphethe izibani zazo. Intombi eziyishumi zaziphethe izwi likaNkulunkulu. Verse number 20, 2 Peter chapter 1. Nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho isiprofethi osombhalo esingathathiselwa ngumuntu ngokwakhe, ngokuba akuzange kuvezwe isiprofethi ngentando yomuntu, kepha abantu beqhutshwa umoya ongcwele bakhuluma okaNkulunkulu. Isiprofetho esisile yilesi umuntu la eqhutshwa khona umoya ongcwele. Umbuzo uthi umuntu othi kuzohlwithwa ibandla in 2 days or 3 days kusukela manje uqhutshwa umoya kabani? Ngoba umoya kaNkulunkulu ukwazi ukuphikisa izwi likaNkulunkulu. Umoya ongcwele ufakazela uJesu. Umoya ongcwele umphikisa uJesu. Jesu uthe umoya ongcwele uyena ongufakazi wami. Uma kuJesu ethe yena usuka kalwazi, olwazi unomoya kabani? Yisho kahle lento kungakafiki, ngoba vele mase kudlulile u23 no24 baningi abayokhuluma bathi niyabona ke bekudlalwa ngathi asikhulume engakenzeki ngoba siyakholwa, siyazi ukuthi sikholwa ubani otheni, ukuze ningathi mase kwenziwe sebekhuluma ngoba bebona ukuthi akwenzekanga bebetonta kuzokwenzeka. Ngeke kwenzeke. uNkulunkulu izwi alikhulumile alijiki and alisoze lajika. Uthi angiyena umuntu ukuthi ngiqamba amanga. So yikho ke sikhuluma lento namhlanje. Susani izinto ezingelona iqiniso. Iqiniso likuJesu kuphela. Uthi uyindlela neqiniso nokuphila. John 14 chapter 6. Ngiliphinde lelizwi likaPetro. Sesinalo izwi lesiprofeti eliqinisile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi lisibane esikhanyayo endaweni eminyama kuze kuse ikhwezi liphumele ezinhlizweni zenu. Lilalele lelizwi elikhulunywa la. Angisho ukuthi lalela unsibanda kalutho. Lalela izwi likaNkulunkulu engiliphethe. Yilona eliyisiprofeti eliqinisekile okufanele uliqaphele ulibambe ngoba uzophumelela uma ubambe lona. Nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho isiprofethi sombhalo esingathathiselwa ngumuntu ngokwakhe, ngokuba kuzange kuveze isiprofethi ngentando yomuntu, kepha abantu beqhutshwa umoya ongcwele bakhuluma okaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Izwi yisibani esasiphethwe izintombi eziyishumi. Izintombi eziyishumi zaziphethe izwi, kepha eziyisihlanu kuzo zaziziwula neziyisihlanu zazihlakaniphile. Masibheka ke abaseKorinte kwenzeka kanjani? Abantu baphatha izwi bonke kodwa kuthola ukuthi abanye bayiziwula na, ingoba balenza izwi.
kufanele izwi silenze. Basekorinte bokuqala chapter 10 verse 1 kuya 5 lithi ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabula ulwandle. Angithandi ukuba ningazi. Uthi umprofeti Hosea chapter 4 verse 6, abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ulwazi lisezwini bafowethu liseBhayibhelini. Ake siyeke lento ukuthi iBhayibheli ulifundele umfundisi ngesonto. Elakho lala intuli ekhabetheni. Ake sithi masithandaza siwumndeni emakhaya, sishintshane sifunde iBhayibheli. Sithole lezi izinto uNkulunkulu azikhulumile ukuze singaqeki ekukholeni kwethu sinyakaziswe noma ubani. Funda iBhayibheli liyafana elami nelakho. Kwenziwa yini ukukholwa kwethu kungafani? Abantu bayabhubha ngokuswela ulwazi. Hosea chapter 4 verse 6. Ngokuba ngithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, badabula ulwandle verse number 2. Bonke babhabhadiswa kuMose efwini naselwandle. Bonke babhabhadiswa kuMose efwini nasolwandle. Bonke badla kudla kunye komoya. Bonke baphuza kunye komoya. Ngokuba baphuza edwaleni lomoya labalandelayo, idwala lelo lalinguKristu. Verse 5. Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo ngokuba bashaywa phansi ekhaya. Lento le ithi noma singabhabhadiswa sonke njengoba babhabhadiswe efini, noma singaphuza kunye sonke njengoba siphuza ezwini lenkosi namhlanje, bona baphuza etsheni labalandelayo elinguKristu, noma singenza izinto sonke ngokubambisana, kodwa siyafana nentombi eziyishumi, abanye kuthina bayiziwula, abanye kuthina bahlakaniphile. So akukwenzeli lutho ke kukhona abangenayo asibadedele. Uyinkosi ephakemeyo ngenani masinya nibeke ihlala. Ongeni ongeni uJesu uyinkosi uyinkosi Masiqhubekeke nenkonzo. Bengicacisa la ukuthi noma singazenza sonke izinto ezifanayo, sonke sihlezi la silalele, mayingehla manje uJesu azohlutha ibandla ke sihluthe sonke. Ngoba asifani. Khona abangcwele phambi kwakhe, khona abangengcwele. Khona benza intando yakhe, khona abangayenzi. Uyazazi ke wena. Akumina engizokutshela uzohlutha noma uzohlutha. Ngoba nginalo ilungelo lokukutshela ngizobe sengiyahlulela lisizo inkosi singahluleli. Kodwa iqiniso elingephikwe ukuthi ngeke sihlwithwe sonke la. Ngokuba angithandi bazalwane kube ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabula ulwandle. Mababe phansi kwefu babehamba phezulu koholo likaNkulunkulu. Wayeba insika yefu emini abe insika yomlilo ebusuku. Bonke abantwana bakwaIsrael, they enjoyed the same rights. Kodwa lokho kwakungasho ukuthi uNkulunkulu uthokoza ngabo bonke. Bonke babhabhadiswa kuMose efini. Ukuhamba kwabo nefu kuthathwa njengombhabhadiso. Kodwa uNkulunkulu wayengathokozi ngabo bonke. Bonke badla ukudla kunye komoya. Yikho lokho esikudlayo izwi lokudla kamoya. Kodwa lokho akusho ukuthi sonke uNkulunkulu uyathokoza ngathi. Lithi ke bonke baphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo, idwala lelo lalinguKristu. Ephiningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo ngokuba bashaywa phansi ehlala. Kukhona ke iwula, sisiya ku verse 3, ngokuba eziziwula zathatha izibani aziwaphathanga amafutha, kodwa ezihlakaniphile zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibane zazo. uJesu Kristu inkosi. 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 Endleleni yokukholwa
uma uphethe isibani namafutha awusoze uduke noma ungabizwa ngesiwule emhlabeni. Ngeke uduke ngoba uphethe ini amafutha nesibani. Mawufunda Isaiah 35 verse 8 lithi izwi likaNkulunkulu izama iprofeta kuyoba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele ongcolileyo akayukuhamba ngayo kepha kuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma beyiziwula abayukuduka ngayo. Ngoba masiphethe izwi likaNkulunkulu lapha emhlabeni siziwula asinankinga nalokho ngoba vele uma siziwula abahlakaniphile bomhlaba basiza ukuthi sithini ngoba kusikubona abasekhaya ezulwini abangizwa nje kwamanje ukuthi ngithini bezwa nje leli khehla lizibangela umsindo nangesikhathi sika Noah akha umkhumbi esegugile ekhulile ikhehla abamlalelanga ngoba khona lento yokuthi thina esibasha sihlakaniphile abadala abahlakaniphile ithathe kuyidlulise isalukazi nekhehla siyangena esihogweni. Khona abantu abayithethe sengimdala mina sengimdala ubudala bushona buthi unamaphutha amaningi angithi alungise emofuna izulwini. Abasha bayaya esihogweni noma ngabe ungakanani uya esihogweni noma ngabe ungakanani futhi uyangena ezulwini ogogo nomkhulu bagcwele ezulwini. Umahluko usekuthenini abekho abagugile ezulwini. Mawufika umzimba esiwunikezwe uNkulunkulu sibasha sonke umzimba ogugile uzosala la kodwa bafe begugile emhlabeni bawufike babe basha ezulwini. Ngakho ke yazi ukuthi kunalendlela ezohanjwa abantu abangcwele ongcolile ngeke ahambe kuyo noma abantu bangakubiza ngesiwula uyokwazi ukuhamba kodwa laba bayiziwula kwelika moya laba baphethe izibani amafutha engekho bayoduka kuleyo ndlela ngoba amafutha semqoka adlula isibani. Sisazozwa ukuthi amafutha yini le ndlela iyohanjwa ngabantu abakhululwe nabahlengiwe ngegazi lemvana. Uhlengiwe wena ngegazi lemvana na ukhululiwe ngegazi lemvana na ijulileke le esengiqala yokuhlengwa ngegazi lemvana nokuhlanzwa. Izwi likaNkulunkulu licacile kunamavesi angaphezulu ka16 akhuluma ngokuvuma izono. Abantu abaningi bamelene nenkonzo yokuvuma izono. Mawufunda Isaiah 59 verse 1 and 2 lithi isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. So lento yokuhamba yoguqa ikamelweni uthi uvuma izono zakho ayisebenzi. Ngeke ikwenzele lutho. Ngoba indlebe yakhe ayizwa ngoba wena uzibiyele ngezono izono zakho ziwudonga. Wakusho lokho ekhuluma nabangane bakaJobe wathi thathani izinkabi noma izinkunza ngisaze eziwu7 nizihambise kuJobe uzonikhulekela ngizovuma ubuso bakhe bese ngiyanixolela ngoba nina maniza ngqokimi niyangicasula ngizosuke nginenze kabuhlungu. Awuzumona uNkulunkulu bese yomqhoshela ngezono zakho yathandaza ukuthi ucela kuthethelele iya kumuntu azovuma ubuso bakhe abese yakuthethelela. So ke maningi amavangeli agcwele emhlabeni kodwa lilodwa elishunyayelwe inkosi uJesu. Ngisho uJesu uqobo lakho ivumisile izona emhlabeni. Abantu abakwazi lokho uSathane ukufihlile. Uma uJesu ehamba nabantu abaningi indoda ekuthiwa uZakewu iyabuza wani lo msindo makushiwo ngoba uyimfushane igibele emthini ifuna ukubona uJesu. Mayisimboneza mayifika uJesu akuthiwa ingabheki phezulu ayihambela mayifika phansi kwesihlahla wavela wabheka phezulu ngoba wayazi ukuthi khona abantu wathi Zakewu namhlanje kumele ukungena endlini yakho. Wehla uZakewu bahamba. Into yokuqala ngena uZakewu noJesu endlini lithi izwi lenkosi uZakewu wakusukuma wavuma izono zakhe. Wathi uma ngimaphucile umuntu into ngibuyisa iphindwe kane. Ngitshele mangekhona ukuvuma isono lokho. Wathi uZakewu ngizohlukanisa phakathi umnotho wami ngithatha u50% ngiunikeze abampofu. Ngitshele mangekona ukuvuma izono ngoba wayesedla imali yabantu. Ngifuna ukutshela lento mhlawumbe usebenze kwaHulumeni wadla imali zabantu
isono sakho sokweba ngeke sithethelelwe ungababuyiselile abantu izinto zabo. Uma kukhona ongasabazi hamba uyopha abampofu ngoba ngeke uthethelelwe. Uhlezi nengcebo eyithole wrong hamba uyonikeza abampofu ukuze isono sakho sisule. Mina ngizokutshela iqiniso ngoba ngiyaqala ukufika la ngazi noma ngophinde ngibuye kodwa engikwazi ukuthi angincenge emnikelo wakho. Abafundisi abanitshela iqiniso bancenge iminikelo. Akho umnikelo wakhe engiuncengile la. Phela ngizokutshela iqiniso ngifuna sezulwini siyothokoza. Umuntu ophile ngomntshontsha yipha abampofu isandla sakhe sivuleleke uphe. Ngoba mawungaphi ngeke uthethelele uthi ngilifunde ngoba bazoze bathi ngisengezimithi sivula abase Efesu chapter 4. Efesu chapter 4 ibone lonto engiyikhulumayo. Ngoba ngeke ngikhohlise mina ngifuna ezulwini. Verse 28. Owebayo angabe eseba kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Ngitsheleke uma leli verse liphisa uZakewu ehlezi noJesu. Ziyavunywa izono bazalwane ungakhohliseki. Azivunywa ekamelweni ngoba siwudonga uNkulunkulu akakuzwa. Asivunywe esihlahleni. Ufuna umuntu odotshwe uNkulunkulu wadotshela umsebenzi njengoJobe wathi uNkulunkulu hambani kuJobe ngizobuvuma ubuso bakhe ngithethelele isono senu. Awuyi noma ubani ongazivumile izono zakhe. Akusikhathalisekile ukuthi umfundisi noma ubani. Ngoba bakhona befundisi abangayivumile izono ziyavunywa. Johana umbhaphathisi abantu wavumisa izono. uPaule ebona umbono esethempelini uthi ngambona uJesu ngisethempelini wathi hamba uye la uzoya khona kodwa uzohlupheka bazokuhlupha yena wathi sathi uvuma izono wathi inkosi bengibashaya abantu bakho ngibavalele entilongweni wathi ngisho uStefane ekhandwa ngamatshe ngangigada ingubo zalabo babemkhanda ngamatshe ngitshele mangesikhona uvuma isono lokho na ngakhohliswa umuntu ekutshela ukuvuma isono uJesu wakufela esiphambanweni wakufelela ukuthi uzovuma akafelanga kunalokho phela ukuthi akekho isikhogweni masothi uJesu wasifela esiphambanweni wale wawenza umsebenzi ukuthi umuntu akayihlalele ethaveni aphuza utshwala ngoba ufuna uJesu wamfela mokuphuma umphefumulo ezulwini ayikho lonto alikho lelo vangeli ngizokutshela ivangeli eliphilayo yibo bonke laba bazokutshela ukuthi uyabuya uJesu uzokubuya ngaluphi usuku azolanda ibandla uJesu akazi yena kodwa sebeyamkhulumela akayilona idlozi ngathi amadlozi okuthiwa yakhulunyela le ndlela iyohanjwa ngabakhululiwe nabahlengwe ngegazi lemvana labo abaphethe izibani namafutha labo abaphethe izwi namafutha uthi ku verse 5 and 6 sengilapho manje ngiyachaza umyeni esalibele zozela zonke zalala kepha phakathi kobusuku kwamenyezwa ukuthi nanga umyeni phumani niye kumhlangabeza nanga umyeni phumani siyabonga ukuthi kwaba khona ababavusa uthi ku Efesu chapter 5 mangichaza lama verse uverse 8 ngokuba kade naningubumnyama kepha manje ningukukhanya enkosini hambani njengabantwana bokukhanya ningahambi njengabantwana bobumnyama hamba njengomntwana wokukhanya usukholiwe yonke leminyaka awuphaphathisiwe bodwa egameni lenkosi uJesu funda uMarko 16 verse 16 lithokholwayo phaphathisi yosindiswa kodwa ungakholwa uzolahlwa bazalwane asilifundi izwi nje walinjalo mawukholwa ngibuza ukuthi uphaphathisiwe yini wena na ngoba okholwayo aphaphathiswe uzosindiswa abantu ke babili emhlabeni nje ngiphendule lozokhala athi hawu mawusindiswa manje bese uyafa uzongena ezulwini abantu bawu2 emhlabeni abasindisiwe khona lo sindiswa afanele aphile insindiso khona lo sindiswa kufanele asindiswe afe manje njengeselelesi so mawusuvuma uJesu ngoRoma 10 verse 9 uJesu uthi namhlanje ngizoba nawe eparadise kodwa makufanele uphile insindiso uzodlula kuzo zonke igaba ezibekiwe uzovuma izono zakho ubhabhadiswe emanzini
uzoqala uvuma uJesu ngoRoma 10 verse 9, uvuma izono zakho, babhadiswe emanzini, ugcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele, usiyamkhonza kuNkulunkulu. Uzobona ukuthi kusemqoka ngani ukugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Kodwa kade nani ngubumnyama, kepha manje ningukukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masihambe ekukhanyeni sithande omakhelwane bethu. Umuntu ongahamba ekukhanyeni akamfuni umakhelwane. Umuntu ongamfuni umakhelwane usebumnyameni. EkaJohane oqala chapter 2 verse 9 kuya 11. Lowo othi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokho. Bagcwele abazalwane esikhokhweni ngenxa yenzondo, bayasha, bashiso ukuzonda omakhelwane. Ngoba bahambe inyanga nezangoma nabathakathi. Kwathiwa uvelelwa into ukuthi nje ubulewe, usibanibani nosibanibani makhelwane wakho. Nihamba abantu abanisayo. Ngeke ungene ezulwini. Umama wejazi ugqoka ijoyini. Kodwa ugcwele amagqubu. Uzonda umakhelwane. Lo othi usekukhanyeni ebezonda umakhelwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokho. Othanda umzalwane wakhe uhlale ekukhanyeni. Akukho sikhubekiso kuye. Kepha ozonda umzalwane usebumnyameni, uhambe bumnyameni, akazi lapha yakhona ukuba ubumnyama bowaphuphethekisile amehlo akhe. Ubumnyama bewaphuphethekisa amehlo omzalwane. Umzalwane ozonda omunye noma ozonda umakhelwane usebumnyameni. Nathina nini ukubingelelana nomakhelwane? Nathina nini ukuvakashelana nomakhelwane? Umakhelwane ehluphekile ezotela usawuthi umboneza lapho utshela izingane, nimtshela ukuthi angikho. Ngeshwa lakhe izingane zakho incane zofeza ithi uthi umama sikutshela ukuthi akekho. Ukusho umama wena yena ukhona ukhona bekamelweni. Kodwa uthi asikutshela ukuthi akekho. Ahamba umakhelwane ulimele umzalwane wena uqamba amanga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siya ku verse 7. Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zazo. Ezavuka zalungisa izibani. Ithe ziziwula verse number 8. Zase zithi kwezihlakaniphileyo, siphena amafutha kwawenu ngokuba izibani zethu ziyacima. Kanti yini la mafutha na? Ngoba izibani ziyacima. Mafutha mani adala izwi likaNkulunkulu lingasebenzi. Lithe silinakisise lelizwi lentombi ezishumi ngoba silijwayele, siyalazi, sishumayela ngalo abashumayelayo. Kodwa mhlambe khona okusho ozokufunda namhlanje. Yini la mafutha? Ngoba izibani yizwi na. Incwadi kaJakobe oqala chapter 2 verse 20 no 27 uthi nina ninokudotshwa okuvela koNgcwele niyazi nonke. Uma sekukhulunywa ngokudotshwa kukhulunywa ngamafutha. Nina nonke niyazi nokudotshwa okuvela koNgcwele verse 27. Mina ke ukudoba enakwamukela kuye uhlala kini. Mawakwamukela lokhu kudoba kuhlala kuwe. Wamamukela uJesu lokhu kudoba kuzohlala kuwena. So asikho isidingo sokuthi ube nezwi amafutha ungabi nawo. Kodwa ke kuyenzeka banalo izwi. Okuye enkonzweni kaSathane. Ashumayela umfundisi weDevil worship. Akashumayeli. Uhlula abashumayela ngoMoya oNgcwele. Ngoba ukushumayela kumngenisa umuntu ezulwini. Lithi ke lokhu kudoba enakwamukela kuye uhlala kini. Yini ukuhlala? Ukuhlala ke sicacise. John 14 verse 16. Uthi uJesu, ngiyacela kuBaba aniphe omunye umduduzo ukuba ahlale kini phakade.
umduduza ahlale kini phakathi, umoya ongcwele uzohlala kithi phakathi. Anidingi ukuba nobani anifundise, kodwa lokhu ukugcoba kwakhe okunifundisayo ngakho konke kuyiqiniso. Akusiwa amanga nanjengokuba kunifundisile, hlalane kuye. Sifundiswa ukugcoba bafowethu, lokhu ukugcoba esakuthola kuNkulunkulu. Lokhu ukugcoba kuyasifundisa. Ngenxa lokhu ukugcoba sihlale kithi, ngoba nalokhu ukugcoba kuzohlala kithi phakathi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uma kuyizwi lenkosi lithi lokhu ukugcoba kuyanifundisa. Kanti kuphi lokhu ukugcoba okufundisayo na? Imaphi lamafutha afundisayo na? Mofunda uJohn 14 verse 26 ayithola impendulo. Yepho umduduzi umoya ongcwele uBaba yakumthumela egameni lami. Uyakunifundisa konke. Anikhumbuze konke engimtshele khona. Hawu, kanti la mafutha umoya ongcwele. Sonke lesikhathi bengiphendula umbuzo othi kanti ayini noma ngubani la mafutha ayiphethwe izintombi ezishumi na? So intombi ezishumi zaziphethe izibani zonke, ukuthi zonke zaziphethe izwi. Kodwa eziwu5 zazingenayo umoya ongcwele. Eziwu5 zinomoya ongcwele. Ngihlale ngishumayela ngithi ngeke ungene ezulwini ungenayo umoya ongcwele. Ibani bazama ukuzikhanyisa zikhanyanga ngoba umoya ongcwele wayengekho. Yabona umoya ongcwele mawungenayo, kufanele uvele ukhohle. Uthi uJesu John 14:6 ngiyakunicelela kuBaba ukuba aniphe umduduzi ahlale kini phakade. So wena umehlezi kuwe phakade umoya ongcwele, there will be no reason ukuthi isibani sakho sikhanyise singakhanyi ngoba akhona amafutha ahlezi kuwe phakade. Lokhu ukugcoba kuyanifundisa. Umsebenzi kaMoya ongcwele ukusifundisa. Sekushunyayeliweke njengoba kuzoshunyayelwa nje. Mawusukwedwa umoya ongcwele ukhona izinto akutshele zona, akufundise. Athi owami umntwana akagqoki kanje. Owami wesifazana akafaki ingubo emfushane. Owami wesifazana akayifake ezimpintshayo ngoba kufanele ukuthi ugqoke ibhlukwe. Mangaka amadoda alala nawe ugqoke ingubo ezimpintshayo kwelikamoya. Ungcolile uyanuka. Ngoba uphuma la edolobheni ushaya imfushane. Uyibiza ngomzalwane, angigqoke mina ibhlukwe. Ihlukene ngani ibhlukwe nalento oyigqokile? Ihlukene ngani? Kahle uma usahlezi uzihlobisa uthi usihlobisela abantu uyikholo, uyihlobisela amadoda. Phatheka kabi uma ungasasheliwe. Kodwa umntwana kaNkulunkulu. Ingoba umoya ongcwele akekho umzalwane uphethe izwi kuphela. Mafutha wekho. Ubuya uJesu, kufanele ukhanyise isibani sakho ngeke sikhanye. Ngoba amafutha wekho isula. Sidine ku verse 8 nendaba yethu. Lapho iziwula zithi sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibani zethu ziyacima. Uyaphanisa yini umoya ongcwele? Akaphanisi. Lalela ukuthi zithini ezihlakaniphile. Verse 9. Ngepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi cha, funani. Khafuna ngaseneli thina nani. Okungcono hambani niye kwabathengisayo nizithengele. Hawu, madoda. Kanti uyathengisa umoya ongcwele. Hambani niye kwabathengisayo nizithengele. Abanjani abathengisa umoya ongcwele? Abathengisa amandla. Abathwele, abefundisi. Athi momla phambi kwakhe bese uyawa. Bawathengile amandla abahambile bawuthwala. So zithi ke lezi ezihlakaniphile hambani nekwabathengisayo. Ngoba amafutha amongcwela uphanile. Kodwa unjani uyathengwa. Kodwa bese ngesathi uthenga ungabe umoya ongcwele. Uthenga amandla.
Niyabona ukuthi ucebelele izinto mezisho. Ubulazi ukuthi linje. Ushumayele walishumayela. Zithi ke hambani niye kwabathengisayo. uSimon ezwini lenkosi wakwazama ukwathenga. So intombezi uyabona uJesu kodwa iBhayibheli imnandi. Ukhuluma uJesu lento kuMathewu. Abapostoli besamlandela nje bengenamoya ingcwele bengenalutho. Mase bebodwa sebeshisa sebebabaha. Izenzo chapter 8 verse 18 lithi kepha uSimon ebonile ukuthi ngokubekwa kwezandla kwabapostoli uyaphiwa umoya waletha imali kubo. Wathi ngipheni nami lawo mandla ukuze lo nalo engibeka izandla phezulu kwakhe amukele umoya ongcwele. Awe madoda. Yabona intombezi isho ithi yanini kuphi kwabathengisayo. Sinabefundisa inqwaba bawathengile amandla. Nigcwele ninikela ungazi ungaqondile uhamba no100 rand wakho othe hey mangiphuma ngiyothenga ugesi lapha esitolo ungiphelele ugesi. Uzithola usunikelile wazi unikele kanjani ngoba khona la amandla athengiwe. Angakucabangeli wena. Yohlupheka uzufe. Mawunikele endaweni engenayo uNkulunkulu. Mawunikele endaweni enamandla athengiwe. Deuteronomy chapter 12 verse 13 and 14 lithi qaphela uqwaye ngihamba unikela noma ikuphi lapho igama likaNkulunkulu lingekho. Nibona inombolo zemnikelo sigijima kuma TV. Uthi ake ngizame inhlanhla nginikele lo mfundisi. Ulanda amandla amadimoni, ulanda ubupha. Yohlupheka uzufe. Ngobuye ukunikela endaweni eright. Indawo eright yipi na? Ukuthandaza ubuza uNkulunkulu uzokutshela. Uzokutshela nama ngiyazi indawo eright yazowuyena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sikhuluma ngoSimoni. Uthi uSimoni ngipheni nami lawo mandla ukuze ilona loyo engibeka izandla phezulu kwakhe amukele umoya ongcwele. Wayesebeka imali phezu kwetafula. Wakhuluma uPetro iqhalaqhala. Umpostoli omkhulu. Wathi isiliva lakho malibhubhe kanye nawe ngokuba uthi isipho sikaNkulunkulu singathengwa ngemali. Awunasabelo nalifa kulelizwi ngokuba inhliziyo yakho ayilungile. Bantu abathenga amandla, abantu abathenga umoya ongcwele inhliziyo yabo ayilungile. Uhambeke wena uyothenga lawo mandla. Sibani sakho mayibuya uJesu ngeke sikhanye umoya ongcwele unayo. Uthi uPetro awunasabelo kulelizwi. Liphi izwi na esilishumayelayo? Yena akafune ukushumayela. Ufuna uhambe beka abantu nje bahlale bathola umoya ongcwele. Delela uNkulunkulu lo muntu. Umoya ongcwele uNkulunkulu. Ngingakubeka izandla manje ukuthi ugcwaliswe ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele uthatha isinqumo yena ukuthi ngiyathanda ungena lo muntu noma ngifuni. Anginawo amandla okuphoqa uNkulunkulu angene kuwe. Kodwa futhi mangikubeka ebona yena ukuthi angangena uzongena. Ngoba ungena ngokubekwa kwezandla noma ngene ngokuthunywa uNkulunkulu umoya ongcwele. Uthi kuPetro awunasabelo nalifa kulelizwi ukuba inhliziyo yakhe ayilungile. Jeremiah 17 verse 9 lithi inhliziyo iyakhohlisa. Ngaphezulu kwakho konke futhi imbi ngubani ongayazi. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Ubani ongayazi ngoba inhliziyo ingcolile. So ke yazi ukuthi amafutha ngeke wathenge masebuya uJesu. Awadayisi, awaphani. Into ngayenza nje uyothenga amandla. Banilindele eMozambique, banilindele eSwazini, banilindele koNigeria, bayawadayisa amandla. Buthi mongena nje eminyango wenze inkonzo, ngena eminyango vele kulalo wathi abazalwane bathi. Basebelele ethe unamandla usibani bathi. Kanti wahamba wayewathenga awasesihogweni. Uthi uDavid inkosi uNkulunkulu udala kimi inhliziyo ehlanzekileyo uvusa umoya oqinileyo phakathi kwami. Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Yileyo nto ezosisiza abafowethu ukuba nenhliziyo ehlanzekile. Athi uMathewu chapter 8 babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile ngoba bayokumbona uNkulunkulu.
Mayingahlanzekile inhliziyo yakho ngeke umbone. Mawusafuna ukuthenga umoya ongcwele ngeke umbone. Mawusafuna ukuthenga amandla ngeke umbone uNkulunkulu. Hamba ngendlela efanele, vuma uJesu, vuma izono zakho. Babhadiswe emanzini, ugcwalisa ukulunga, bese ugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Uzombona uNkulunkulu. Asiqhubhe indaba yethu siqede. Ezenzo chapter 8 verse 22. Batho Petro noJohane ngakho ke phenduka kulobu bubi bakho unxuse enkosini ingabe ungathethelelwa yini isizindlo senhliziyo yakho na. Hey bafowethu usona ngezizindlo udinga ukuthethelelwa. Yini izindla yini icabangayo bangaka abantu siwababulala ngemicabango nangemizindlo. Bangakothisha abakufundisile abekushaya esikoleni ubafisela ukufa uswasivuma leso sono. Abakuhlukumezile mnchabazali bakho shaya umama wakho nombaba wakho uzufisa uthafe kwelikamoya ufile dinga ukuthi umvuse uhambe uvuma isono sakho sikuthandazele avuke lo muntu. Bayabulawa abantu babulawe kwelikamoya. Ngikhumbula le ndaba le sengiyaphetha. Ngikhumbula le ndaba la umfana othize wayefika ebandleni mangaphazama 2016 emva kwenkonzo wathi baba ngicela ukukhuluma nawe. Wathi nginengane ngisazi uma thina 10 years mina 8 years. Lengane yami ngihlali nayo ngishadile nonini. Uma kodwa ifikile izongibona ithi mayizigijima ngijabule ngigona. Mangiqeda ukuyigona kuvele kugingqeke inyembezi. Angazi ngikhalelana kodwa ngiyakhala. Bayangibuza lento nami ngangiqala ukuyizwa ngathandaza ngenhliziyo ngathi Nkosi ngithini kulo muntu. Wathi uNkulunkulu umbuzo ukuthi wenzani nini sakhulela. Ngathi mfana wami sakhulela umama wakho lengane wenzani. Umama wayona vele wathi awuba uNsibanda utshela ubani. Ngathi ngitshela ubani ini ngoba ngakangiphenduli. Wasethi hayi sasibancane sifunda ugrade 12 esikoleni thizeni. Le kwamhlaba yalingana. So masifunda ugrade 12 sathandana wakhulelwa. Sabona sizonakalelwa ikusasa sonke ngamzama imali ngamnika ngathi akahamba usikhipha isisu. Ngamthi ngizowasha dlala ngawasha amadolobha ngizowasha ngoba ngekho kuwona. Bathi hamba empangeni. Yabona labo dokotela abafaka ama notice emgqonyeni ezini. Ufika ubheke bona wahamba intombazane yakhona yamthola yakuye wayinika iphilisi. Wathi mntanami uthi uma ufika ekhaya siphume isisu. Wafika ekhaya isisa sangaphuma. Zahamba inyanga. Hayi bona ukuqhubeka wamnika enye imali washona ophongolo. Washona ophongolo. Ubola bodokotela naye umnikeza iphilisi. Lathi iphilisi ukube ngizoyikhipha ingane yakho ngeke ngikhiphe mina. Ayangaphuma. Uthi ke yavuzela kanjalo. Asithi uNkulunkulu ke angimtshele. Ngathi lalela ke mfana wami lengane ifile wayibulala ngaleso sikhathi. Ayiphili kuyiphila ngoba uNkulunkulu ethanda. So uma uyigona ugona umoya yikho ukhala. Uvuma isono sakho sokubulala ingane izophila ngeke iphile ukhala. Bangaka abantu ababulala ingane la. Izona bayivumile. Mhlambe kwawena unayo nje wazama imizamo ehluleka. Mhlambe uzame washo ngenhliziyo athi kodwa Nkosi asiphumele isisu ngizokukhonza asangaphuma. Ayikho lo ngane ifile. Yikho ikuhlupha idla ama drugs. Yikho yenza zonke izinto ezenzayo ngoba ayiphili ifile kuwe. Iphila uNkulunkulu ngoba wena nenhloso ngayo. Vuma isono sakho. Kuzokusiza lokho. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile because it's those that will see the Lord. Uthi ke uPetro ngakho ke phenduka kulobu bubi bakho unxuse enkosini ngabe ungathethelelwa yini isizindlo zakho zenhliziyo yakho na. Iqhamuke lapho le uthi mhlambe wazindla nje wayibulala ingane. Mhlambe ubaba wayo wathi khipha lesi sisu wanonembeza wena uyikhiphanga kodwa ifile kuyise. Ifile ngoba wayibulala iyaphila kuwe ngoba wena wayiprotect. Uthi kuPetro ngokuba ngiyabona ukuthi usenyongweni ebabayo nasekuboshweni okubi.
Baboshiwe abantu abanezizindlu ezimbi badinga ukukhululwa. Uyathanda ukukhululwa na? Izovula ithuba lokuthi sithandaze abaseRoma 10:9. Yazike namhlanje ukuthi umoya ongcwele akathengwa futhi akathengisi. Asifunde kuverse 9 wendaba yethu sigcine ku13 bese ngiyathandaza. Ngephe izihlakaniphileyo zaphendula zathi cha, funa ngaseneli thina nani. Ungcono hambani nekwabathengisa unisithengele. Zisakuthenga wafika umyeni ezazilungele zangena naye emshadweni kwavalwa eminyango. Ngasemva zafika nezinye izintombi zathi Nkosi, Nkosi, sivulele. Kepha waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini anginazi. Ngakho lindani ngokuba nilwazi usuku nehora. Sithandaza. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ukusifundisa ukuthi asihlale silindile ngoba usuku nehora silwazi. Ungafika manje, ungafika kusasa, ungafika noma yini ukuzolandela ibandla hayi lo muntu. Sisizeke sihlale silungile, singcwele. Sazi ukuthi usuku lwakho Nkosi lufana njengesela. Ushilo kwisambulo 16:15. Wathi ufika njengesela ubusisiwe lindalonde izingubo zakhe zibe mhlophe egazini leundlu ukuba bungabonakala ubuze bakhe. Siyakubonga Nkosi. Siphile esikhathini sokugcina lapho kufanele kube lona loyo azilungiselele. Kube lona loyo akulungele uhamba emhlabeni ngoba singabafokazi nezihambi kulomhlaba. Sinekhaya ezulwini elingenziwanga ngezandla. Sinendlu ezothi malidilizwa leli dokodo siyamukele. Ingakho sibubula usuku nosuku ukuba selakanyiswe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ubusisa le ndawo. Qalekisa yonke imimoya yamadimoni abusa indawo yasenkwezela. Ithi ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Amadimoni onke ale ndawo ngathumela esihogweni. Basala abantwana bakho bakukhonze. Bafundizwe, bafundise moya ongcwele ukugcina konke. Siyambona uSathane uphakamisile izinga lakhe lokusebenza. Kodwa nathi siphakamisile ngomusa kaNkulunkulu kuba sifuna abantu kakhulu abadalelwe inkazimulo bangalahlekelwa inkazimulo. Siyabonga Nkosi, sicela ube kanye nathi sisazothandaza abaseRoma 10:9. Uwamukele lo mkhuleko kube yilona loyo Nkosi awuthandaze ngoba usuku nesikhathi akalwazi. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kete yakho, kete yakho, indela zimbi, kete yakho, yakho, kete yakho, indela zimbi, kete yakho, indela zimbi.
uJesu ukhuleka manje waseRoma 10 verse 9 uzokhulekwa umuntu ongazi ukuthi uJesu uzobuya nini. Uzokhulekwa umuntu othandayo ukuya ezulwini. Awuzokhulekwa umuntu ongakholwa kuphela. Ngisho noma ngabe ungumfundisi mawuthanda ukuya ezulwini uzokhuleka lo mkhuleko ngoba emva kokuba iselele sisukhulekile wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Lo mkhuleko ukhulekwa abantu abajoyina ibandla lasemhlabeni kodwa ukhulekwa abantu abajoyina ibandla lasezulwini ngoba uJesu mayebuya alikho ibandla azolanda la emhlabeni kodwa uzolanda abantu abahlanzwe ngegazi lakhe abasemabandleni ahlukene. So masizoshumayela ibandla la futhi sishumela isihogo umbuso wasesihogweni. Ngishumayela ibandla mina sengize ngaqeda ngaze ngiliphathe igama lebandla. Mina ngishumayela abantu ngifuna bayizulwini bawuhlala nenkosi uJesu. Ngoba yona kuphela yasithenga ngegazi layo akekho umuntu. Sathana akaza kuthenga kodwa yakufukuzisa uyisigqila sesono. Awulala ebusuku dlala ngawo amadimoni amaphupha amabo omngcola uyisigqila sesono. Kodwa uJesu wakuthenga ngegazi lakhe kodwa ufuna ukumkhonza, awufuni ukumlalela, awufuni ukwenza intando yakhe. Lokho kubeka ekuthenini ngeke uwathola amafutha. Ngeke kube naye umoya ongcwele ngoba kahlala endaweni engcolile. Ngalithatha iBhayibheli ulifunde, ulicreme ulisuse ekuqaleni ulikhiphe ekudineni. Maye ngeke amafutha ngeke ungene ezulwini. Ilabo ke sothandaza nabo abathi inkosi ngiyathanda ukuya ezulwini. Wena indlela neqiniso ayibandla likho ibandla nelodwa mawunebandla wena uthi lakho likhonza ngeqiniso yazikhohlisa uyuphaphama isihogweni nalo. Wafika omunye washo njalo ezulwini wathi ngithi ngiyaqalaza bebandla lama ngibabona kwathiwa liphi ibandla lakho ayisiyasho wasithwalala ngene ibandla kungena abahlanzwe ngegazi likaJesu. Uma ufuna ibandla lakho uzolithola isihogweni kodwa uma ufuna likaJesu alithenge ngegazi lakhe lona elila. So ke uma uzukhuleka lo mkhuleko ukhuleka ngoba ujoyina ibandla lasezulwini. Singasho ukuthi awulijoyinile kodwa uthulile endlela lokungcolisile. Kethe yakho kethe yakho indlela zimbi kethe yakho yakho kethe yakho indlela zimbili enye sonke abathandayo ungathanda yeke loyo ongafuni ezulwini. Sikhulekeni ngisho emva kwami baseRoma 10 verse 9 siqale. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo.
Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungiphilise Nkosi Jesu, ungilondoloze, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngizolalela ke nonke bese ngiyathandaza sisaphakamisile izandla zethu. Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, nanti ibandla lakho elihlanganiswa amabandla amaningi ahlukene. Siyazi Nkosi, siyaqonda ukuthi alikho ibandla elizongena ezulwini, kodwa kuzongena lelo elikhethwe nguwena abahlanzwe ngegazi lakho. Sisithandazile Nkosi abaseRoma 10:9. Ngiyacela ungcwelise kube lona loyo umhlanze ngegazi lakho. Abengcwele afanele izulu, afanele ukuhlwithwa. Ngoba wena wedwa Nkosi ozosenza sifanele ukuhlwithwa, ngoba uyindlela neqiniso nokuphila. Ngekho ozoya kuBaba ngaphandle kwakho. Wena uma ungumhlwithi ungcwele, silindela kanjani thina ukuhlwithwa singekho ngcwele na? Sisize Nkosi siphile impilo engcwele, sithande omakhelwane bethu, singenelane nabo, siyenze inkonzo. Uthe uma sithandana izwe liyokwazi ukuthi singabafundi bakho. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ngale nkonzo. Ngcwelisa kube yilona loyo Nkosi afanele ukuhlwithwa kwebandla okuyokwenzeka ngosuku olithanda wena. Namanje siyazi kungenzeka. Ngiyacela ke Nkosi ube nathi, usifihle edwaleni elinguwe, usivikele Nkosi, usilondoloze njengoba ushilo kuMahubo 139:5. Wathi umuntu wakho uyamzungeza ngemva nangaphambili, ubeka isandla sakho phezu kwakhe. Yenza leyo nkonzo Nkosi kulona loyo. Siza imindeni yethu Nkosi engakholwa, siletha kuwena. Ngiyacela ukuthi ungenelele kuba bakholwe nabo basindiswe, bafanele ifu elingunaphakade. Siyabonga Nkosi, ngiphinde ngibonge ngomndeni wakwaChagwe. Busisa Nkosi ubaba nomndeni wakhe nezihlobo zabo ngokuthi bakwazi bazane nawe ukuze bangene ezulwini. Siyabonga Nkosi ngakho konke okwenzeke kuleli khaya. Qalekisa imimoya amadimoni amandla obumnyama wanasabela kuleli khaya. Ifafaza igazi lakho ebaleni egcekeni, fafaza igazi lakho phezulu kwezindlu zonke, fafaza igazi lakho nangaphakathi. Qalekisa onke amandla kaSathane ngiwathumela esihogweni nakubo bonke komakhelwane nakuyo yonke indawo yasenkwezela. Ngiyawaqosha amadimoni ithi awahambe. Busa Nkosi kule ndawo. Nathi sonke ke sikhona sidinga usilondoloze sisazophindela emakhaya, ube kanye nathi. Konke lokhu sicela ngegama eliphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni, eliguqisa amadolo ezulwini, eliwaguqisa emhlabeni nangaphansi komhlaba. Siyavuma sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Inkazimulo yonke iyakuBaba ekhaya ezulwini. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu bangcwele kuze kube la. Sibonge kakhulu ukuba senkwezela. Kwezela bengiyazi nje ngihlale ngidlula. Umuntu uma ibhekele phansi eqoqo noma esuke eqoqo ikhuphuke yale. Ngibuke le ndawo yasenkwezela. Eyayinomsakazi odumile waseUkhosini. Usaphila nje noma usahamba wayenkosini noma nimasi. Bakithi umlava uJomeni wayethi wasenkwezela, ingane zimazile. Siyabonga kakhulu sengibuyisela kumphathi wohlelo Mphile Nkwezela. uJesu Kristu inkosi. Bonke abahambe nathi.